on. Sokuchapha kabuhlungu kanje. That's a gangster la. That's action move. Abo kubesinetho This guy must come and eat baby. Ile nto lefesa likathi thina kanje. Yeah, I guess singashaya movie la. Shani movie. nesishaya kushuthi ilombe So you cover screen shoes. so cover nje la Screen of hayi yabona. Ngabe qhubeka kanti uthi ngani iyathatheka la. Mungabe kumcamelo la. la showcase amesidaleni bafela Amesida namhlanje. mhlanje Eh. Uyachesa nalezi irregular that usalifuna phone regular enqonqoselile lezi. Manje yoshona phela shadi sidele ngasathi sifezele emazweni nje bokuyifaka kanje. nomela Oh, there's too many pressure up there. Sure. ngothiwa i-onike le shadi Oh. mathi nasishaya encane sayibhenga Sakhuluma Purple, nesinye. no, purple. Lapho simu edk mina ngihamba ngedlaleni lapho ngiyolanda bese i-USB ne charger Bese vele nginalo i-megabyte impela. Ngene. futhi nise Masingena ngefoni la internet sibheke ukuthi yini inkinga njengoba ingangeni la oh yeah neshandisi. Yabo. hamba bese Manje ivezwa yini futhi yazi mina. Oh. umuntu omngaka doda Yona nje kuvele la. umhlobo wami Umuntu lapho evelile. sticks Lapho uzofika nawo. Kwane enqade. Kade ngiqedile wena ngofika. Ngiqobolisa zokhathala. let's Opoza pictures ngathi stage. Ngathi uyuchatha ushandesi Bese ngibanga ngitshela bese uma ufika ne DK maduzu ngiyayithetha mina neshandisi la.